Hello everyone, welcome to Pambatha Mancinza TV. I'm here to update you of what's happening on uthando lesithembu izolo mhla 16 April 2026. Sikhumbule ukuthi uMacelo ekhuluma konke okusesifubeni sakhe ngaleli langa. Izolo uMakhumalo uhleli nomndeni wakhe bakhuluma ngento uMseleku ayenze ukuthi ayodelela umndeni wakhe. Uze uthi uMakhumalo kuba kweyeminye imindeni wayengeke akwenze lokho wayekwenza ngoba nakho kowakhe umndeni. Lapho umndeni kaMakhumalo uyabuza shini ngendaba yasemzumbe ngoba phela bathi kwakungeve kuba mnandi uma bevakashe khona. Babuze indaba yomshado wakhe lona okwakukade ukuthi uzokwenziwa ukuthi manje umiso number 5 yini. Wathi nje uMakhumalo ukungavumi kwami number 5 manje ikhona kuzomisa umshado wami yini. Uyakade ecole yimi kimina yini noma mina ngatshelwa ngayo. Waqhubeka wachaza indaba yesitimela ukuthi esinye siye sipark esinye siye emzumbe. Wathi isitimeleni sasesipark sekushoda wesi-3 nabo-3. Maye noMakhumalo mangwaba sikhiphile phela njengesitimela sasemzumbe bagibele izithuthu lezi ezinamasondo awu-4 bakhuphuke intaba bese bafika phezulu beyazixoxela ngodaba ngohambo lwabo lwe-retreat ukuthi abasizakalanga bona kodwa yasiza uMseleku ukuthi yabasiza kuphi ukuthi futhi ayibasizanga kuphi. Basho khona nje ukuthi ayikho nento etheni ababenza ngoba ekugcineni bona ba-right kodwa umuntu obaxovayo uyedwa nje uyena futhi ungenalo iqiniso kanti futhi kwakumele aziyele yena kwi-counselling ngoba bona vele abasizwanga lutho. USinew ukhipha ubaba wakhe ngoba nakithi khona into afuna kumtshela yona ebese ehlala phezu kodaba esho khona ukuthi wathatha i-pregnancy test benoMacele and yaphuma ithi positive. Wathi uMseleku kusho ukuthi ukhulelwe Sinew. Wavuma uSinew wabuza ukuthi baba wakhe usunezingane ezingaki. Wathi eziwu-4 plus nale neyashona. Ebese ethi wayithola neSinew. Washo khona ukuthi ngesikhathi usho ukuthi izingane zesithembu. Ebese ebuza ubaba wakhe ukuthi ubaba uzoyithatha yini. Wathi nje cha kodwa yena uyayivuma kodwa ukuyithatha angeke ayithathe. Avele wakhala wakuthi uMseleku esho khona ukuthi kusho ukuthi zonke lezi zingane zizokondliwa uyena ngoba uSinew afuna ukuyeka ukuzala. Asho khona ukuthi uSinew vele uma uke wamkhombisa umthanda kakhulu vele enze lento yakhe. Manje nje kumele ayeke ahlupheke nalezi zingane zakhe khona ezofunda isifundo. Washo uSinew ukuthi uMacele wathi uzoyohlala emzumbe and futhi uMacele akazi lutho futhi ahlangene nayo yonke leyo nto. Uthi ubesenzela ukuthi baba wakhe engayothathisa uMacele ngoba njalo vele athathisa uMacele. Wathi uMseleku ngempela Sinew nawo prevent ngani ngoba akhona amaklinikhi kodwa ufuna ukuprevent. Wathi noMacele akamtshela uSinew ukuthi ayopreventa vele uMthombeni wahamba mshiya kanjalo uSinew bayikhala bakithi uMthombeni. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell usubscribe nomsho umbono wakho. Bye.